Malume isigcwele ibhasi. Ungabe usabagibeza laba abanye isigcwele ibhasi. Hawu Rasta, phela kumele ngibagibeze nabanye abantwana, ilona ibhasi elikhona leli, yilo kuphela ibhasi elikhona leli. Awu malume lizoginqika nje ibhasi mase sibaningi lizoginqika hayi. Ngeke lenzeke lutho Rasta ibhasi, hawu. Kumele ngibagibeze phela nabanye abantwana phela, sebelate esikolweni. Inkinga nje wena malume usazohamba nje. Hambe bese uyothatha nabanye futhi bese siyapintshana nje lana ebhasini, hayi siyapintshana. Rasta ukukhomplayina ngeke ukusize ngalutho. Ekugcineni phela kumele ngibagibeze nabanye ebhasini. Nina mhlawumbe into eningayenza nje kuyokhomplayina ema-ofisini amakhulu ukuthi hey benizamele elinye ibhasi. Ngoba phela senibaningi manje ebhasini. Bafethu nanicabanga ini? Bese nasinikhuluma ngedwa nje nithini nabafethu? Ya Rasta, khona ntwana uqinisile siyalidinga elinye ibhasi. Ngoba njalo phela masibuya ngo1:15 ngithola ibhasi eligcwele manje sesiyama manje, hayi siyalidinga elinye ibhasi Rasta, ngiyakuzwa Rasta lapho. Yakhumbule malume unishiya nebhasi, mina nisafika lana eVarsity. Yakhumbule unishiya. Awu Rasta, indaba yakudala kanje. Ngikunika uqobo lwami.